la ngihluke khona angimniki umuntu into ngithi akahambe uyisebenzisa. Yebo. Ngiyamenzela mina. Yebo. Ngihluke nje lapho. Asikho isigubhu engisidayisayo, ayikho into engidayisayo. Umuntu into ayifuna uza kimi, ngimenzele ahambe nalento bezoyifuna. Okay. Yes. Which means uma ufuna ngiyaqalekisa uma ufuna imoto uza kimi ngikunika imoto. Hayi ukuthi ngikunika imali yokuthenga imoto. Yabo? Ngiyakuthola. Ngoba into engifike ngayishintsha, ngishintshiswa ukuthi kusekudlalwe kakhulu ngabantu benikwa igubhu, ifika ayisebenzi lana. Nami ngaba nayo. Okay. Ayisebenze. Akekho futhi ongathi yamsebenzela. Yebo. So mina angidayisi lutho ngikunika lento esuke sikhulume ngayo. Njengoba labantu abalaleli bezobuka la, ngizobanika lento abazobe bezoyifuna lento abazoyibuka. Ngeke ethole sengimdayisela lento ade ngenza ngayo le yanto. Yeah. Cha, ngimnika lento azobe ifuna. Like example, umuntu mayifika kimi efuna imali, ngimnika imali. Hayi ukuthi ngimnika into ezomenzela imali. Cha. Ngimnika imali. Mawufika kimi wena uthi ufuna imali, ngikunika imali.